Iyiphi-ke indlela ongayinika umuntu oshawe i-stroke ukuthi kumele aphile ngayo? Yazi mhlawumbe kuney'ndlela zokudla kufuneka into azidle kwasha kwacima, kufuneka agweme lokhu. Kwakhuluma ngendaba yokushayela, ngivumelekile yini ukushayela uma nginaso i-stroke? Ithini into ungamyala uthini umuntu one-stroke njengamanje? Okubaluleke kakhulu nge-stroke ukuthi nje singakushayi. Singakushayi. Imbangela ehamba phambili kunazo zonke ekuthini umuntu aphathwe i-stroke i-BP. Isifo sesifuthefuthe. Eish. Mawugade lapho wangawudla usawoti omningi. Awu Nkosi, awu. Ngoba usawoti ungacobhozi manje masidla inhloko asisacobhozi. Absolutely. Zonke lezi zinto esesiyalwe ngazo kuthiwa zinganyusi i-BP. Asikugweme konke lokho. Kahle kahle nje Sobe dokotela, sesenza umsebenzi omkhulu ekugwemeni i-stroke. Ekugwemeni i-stroke. Kahle kahle uma usuno BP labo usawoti kusuke sefuna uqhelelane kakhulu nawo. Qhelelana nosawoti. Isifo engazalwa naso yini noma ngesicaphuna endleleni se-stroke lesi, noma kuyenzeka uzalwe naso ukuthi sicashile, noma sifo sithola ngoba ekhaya bekhona abanaso? Mani ubheke umsuka waso, ithini into yakhona? Awuzalwa ne-stroke. Into oyithola kahle kahle isifo esitholwa kakhulu abantu asebekhulile. Asebenazo zonke lezi zinto eziba umthelele ekuthenini senzeke, o-BP, oshukela, yonke leyo nto leyo. Ziningi ke indlela, lempendulo inobuciko bayo naye engayiphendula ngayo okungenzeka ngendlela engavamile, kodwa nje ngamafishane cha, awuzalwa naso. Senzeka Futhi usixoshe lifestyle endleleni. idlala indimende ukuthi nje uyiphethe Enkulu kanjani. kakhulu. Umphakathi ufuna u-understand ukuthi mase sikuphathile ekuthenini ululama kangakanani. Kula isikhathi esiningi kulawulwa ukuthi ufike nini esibhedlela. Ungasimoshi isikhathi, ungapholisa amaseko. Mawusheshe wafika kuthina emahorini sesithi awu 4. Manje inkathi u4 no half. Siyakwazi ukuthi sisheshe sikunike izinto, mangabe ihlulu leli elivimbile la siyakwazi ukusheshe silihlakaze, liphinde lihambe igazi khona la. Masuze wahlala isikhathi eside kuba nzima ukuthi sikubuyisele. Mawubona wena noma yilo umthandayo enalezi izimpawu esengiyibalile, ungapholisa amaseko, mshonise esibhedlela esiseduze nawe.